Kubonakala ukuthi siyaphila. Cela sisukumeni. Amen. Amen. Kumnandi kuba kaJesu. Kumnandi kuba kaJesu. Amen. Kunje nje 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 kwenzela. Wethu Jesu. Hayi bantwana nginizwa. Kunje nje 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 kwenzela. Wethu Jesu. Kwenzela. Wethu Jesu. Uphi uJesu? Usezulwini. Uphi uJesu? Usezulwini. Wenzani? Hayi bangcwele, hayi nangidisappointa. Angijabulelanga u-2026. Amen bangcwele. Ngithanda ukubonisa umama nobaba noPastor T ngegama likaJesu. Ngithanda ukubulisa bogogo, ngithanda ukubulisa bomama, ngithanda ukubulisa i-youth, i-Sunday school ngegama likaJesu bangcwele. Amen. Asijabuleni bangcwele. Angithi sebukhoneni bukaNkulunkulu. Asililizeleni size ngicela i-praise and worship ize ngaphambili izosijabulisa bangcwele. Angithi ayithi kumele sijabule bangcwele. Sometimes uphuma endlini uney'nkinga zakho mara uma uzwa ukujabula uzwa usisithula lokho angena la stage. Kunalento ephumayo kuba ngithi bangcwele. Ngicela i-praise and worship ize ngaphambili izosiculela bangcwele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Give me a powerful amen. Hallelujah. I greet you all in the mighty name of Jesus. Amen. Tell your neighbor, you look beautiful. Or you look nice. I don't know. Tell them something. Amen. President Oshik, can you help me by please come forward? Yes, thank you so much. Amen. We want to dance for the Lord. Amen. We want to dance for the Lord. Are you ready to dance for the Lord? Yes. Siyam.